Cha wenza zonke izinto wenza ngokushesha kodwa ngabona ungazathi izinto zenzekela ngapha ngizizwa kanjalo mina uma ngitshela ubani khona lokho ungitshelayo ayakunjalo ebusuku uLwesihlanu ngizokhodlo ngivula ikhethini ugesi uyakhanya ayi imoto edonsa inkomo enkulu ebese ngigqoka iphinifa lami ngithatha itshani lami ngime lapha kodwa ngithi sanibona bavuni ningobani nina silethe inkomo kanje uthi wena oyibeka la yebo anikho oyibeka lapha cha abese ngithi kuye ngikhuleke ngithi konje bani lo ngizombemeza angikhulekise yini impilo engathi thanda uba ngaphezu kwami bese ngithi kodwa Nkosi awuniki umuntu ongaphezu kwamandla akhe ngikhuleke afike ngomgqibelo lithi masethe ngobuka yena nje ngoba manje kufanele kuyothenga izinto zokwenza amakhekhe nani uma kwenziwayo uma kwenziwa umsebenzi uzowenzelana uzowenzelana ebese ngikhoshwa umoya kakhulu ukuthi Nkosi ngicela ukuthi ungithobise bese ngithi mfana wami kuyoze kube ngikhuluma into eyodwa awukwazi ukwenza umsebenzi la akuthula thina bese ngithi uyabona ngoba sesijamelene usolakala uzogala mina sengiyehla kuba ngikwazi ukuba nenkani sengiyehla uma ngehla ngiyotshela umnikazi wezinto zonke ukuthi nansi iseyindlule ayojabule bese thobela lift ayothenga izinto hene nezokubhaka nani bese ngishona ekamerweni ngivala ikhuleke ngimncuzo uNkulunkulu ngithi Nkosi ungakini lo msebenzi awuzukuba khona kodwa ukuthi uzobhuntsha kanjani akazi ngoba mina nginamandla akawuthi umnteni akezwe ngale ezobafowethu akezwe umuntu manje ke wena uzokhuluma Nkosi ngezwi lakho elaziwa wena bathi ntambama ngo-4 intombazana yami athi yona akukho msebenzi ubhuti beyomlandela amadimoni sengicishe ngafa yini uma ngithi nje ukujika ebhamshela ngibona umuntu phakathi nomgwaqo ngathi ngiyamvika lo muntu ngathi nazi imoto zaba zaxaka ukuthi kwenzekani uma ngithi ngiyabheka akukho umuntu bese ngithi hayi kulungile ngani yami hambe futhi ngiyokhuleka uma isefika ngithi ngesihlale phansi mfana wami kunje kwase kuba kanje size sizosiyeka yonke lemkhuba yokuhlala kwakuba nezinto ezinje upasoko ungathi uyahlala ufe noma kufonini ebesethi hayi noma kunjalo-ke ayikusho umsebenzi awukho ngoba angazi ukuthi nami ngicishe ngavelelwa yini futhi ngavelelwa yini afike abesehamba ngemoto ngasho ukuthi lapha afike uvanele sokufanele ukuthi phela kumunye inkomo ngimfonele ngithi naba abantu balindile hayi mama kabatshela ukuthi sebeubuye bathi bahamba kanjalo-ke babhuntsha kanjalo umsebenzi abakuzama kodwa zaqhubeka izimpi ukuthi asikhulumisane udlula khona la egcekeni ithi sawubona alama ayivubelele sikhona la egcekeni lapha nje ngoba yini bese ngithatha isinyathelo ngihambe ngoba mina ngabiza ubaba wabo omdala ngamtshela ukuthi sengikhathele ukuhelelwa lo wakuzondela lokho ubaba umayethi-ke ningaphinde niyamazi impilo ayiphilayo mama kodwa lokho engasangikhulumisi ebese ngithi ngicela ukunibona abantu abami nomakoti uma ngizozonandi bese ngiyafika-ke ngiyathanda isikhulekele ithi bantu abami ngiyathanda angiyithandi lempilo esiyiphilayo kuleli gceke ngicela siphile kahle sonane ngako sixolelane mina ngeke ngikwaziyo kodwa makukhona uveze mfana wami abese bese siyahambana nomakoti uma sengithi ngiyabuya cha
ngithi-ke mfana wami uma kuya ngokuthi uxolo luzodaleka ngokuthi ngivuma ukuthi uzohlaba la egcekeni, kusho ukuthi kuzohlala kunje. Kodwa ukuhlukana kwethu-ke lokhu sabe sijojolozana ngamehlo-ke, sabe sijojolozana ngamehlo. Kodwa ngithi angiyithandi lento, angiyithandi. Kodwa uthe lapho uba Mtsimande ngelinye ilanga kwakusengathi ngiyaliqabuka leli lizwi lidala. Wathi isitha sakho sokuqala bendlu yakho kwaba ngathi khona umthela ngamanzi. Ngathi bathunjiwe ukuthi bazoba isitha kini, abazenzi. Benginalokho kokuthi ungakafiki lapho, bengeke ngithi nangizidelela lapho, zifuna ukungithatha zingifake ubufakazi ayizedelela. Uthe ngelinye ilanga ngiklina endlini, uma ngithi ngiyaguqa nje ngiyakhothama sengivuthi izibi, bese bakhona izwi ukukhuluma la emva kwami lithi uphakeme ngalo. Ngiphendule ngokushesha futhi athi sengithwebulekile akusekho. Ngiphendule ngokushesha ngithi ukuthi bayisingane kufanele bangilalele. Ebese lithi leli zwi ngaphi kaJesu Kristu wayeyinkosi. Bese ngibuyela futhi ngithi hawu uma nje ukhuluma nami mina ngiphakeme ngalo uJesu wayeyinkosi. Ngizihluphe ngaleli lizwi, ngizihluphe, ngizikhathaze, kodwa ngizoyithola impendulo. Usathane uyakwazi ukulingisa uNkulunkulu, uye lokhuluma kanje. Kodwa linganginika ukuthula leli lizwi. Uma Mtsimande sekhuluma kanje ngithi ngilahlekile. Udinga mina ngikhulekele bona, ngizikhulekele mina ngingaduli, ngingabazondi. Sekukhona ukubazonda manje, ngimtshela uNkulunkulu abantwana asabathanda futhi bakhiphe elizweni. Kodwa ngalelo langa kuya ukuthi bakhiphe elizweni uNkulunkulu uthini ngaye. Ngathi ngiyizwe ngabe sengingasemadolweni ngithi Nkosi ngiyacela ngelinye ilanga ungihlahlamisele, ungikhanyisele. Uthe uma sengiphethwe yilesi sisu ebesingiphethe, ngoba angiphuzi iphilisi angihlali, kodwa sifune ukudla nje bese. Hayi bese ngithi Nkosi asibambane. Ngathi Nkosi ngibambane nawe. Ngicela ukuthi ungikhiphe yonke inkani, ungikhiphe okungcono, ungikhiphe konke nje Nkosi. Ngiyacela. Bese kuvule ukuthi wena ngeke umuntu ngiyacela nabantwana bakho, wena awusabakhulekeli, wena usukufisa nanokuthi Nkosi awashaye naloswazi okunabo uswazi labo. Engathi ngabe ubashaye Nkosi, yazi nje ukuthi ukhona Nkosi, ukubatsheteleleni kodwa batshelele kangaka. Ngathi akubona umkhuleko lo ufanele ukukhuleka Nkosi. Ubese khuluma ukuthi angibathandi, ngiba sengibathanda. Bamzibade kunokuthula okuyisimanga, bebabi benjalo. Kodwa waze washo komunye wathi ngiyakuthanda baba, wathi uyisibuko sami, ngibukela kuwe konke ngibukela kuwe.